Sinibingelele sinamukele ohlelweni lethu lapho esihlaziya khona imithetho. Igama lami umnotho usibongo ungcobo. Bafethu. Namhlanje sihlaziya imithetho yosisi bethu. Imithetho yosisi bethu iyesihlaziya namhlanje. So bonga kakhulu kuwo wonke umuntu osubscribeile no likeayo kanye no commentayo bafethu. Lelu hambo lolu lona lithanda ukuba lude. Kodwa ngoba ngihambisana nani baphathi be-department nina bo-minister bakhulu akunalo uvalo ngaleyo ndlela leyo yabona kunalokho ngizithola ngikhuthala kakhulu ukuthi ngiqhubeke ngoba ukuvela kwenu kuyisikhuthazo kimi ngoba lo msebenzi engiwenzayo angwenzeli mina ngedwa kepha ukululeka nokwakha isizwe esingcono kakhulukazi for indlu yethu emnyama asingene namhlanje kumsebenzi. Mhlawumbe ngaphambi kokuthi singene nje ake ngikubuze yini eyenza ukuthi omunye aphumelele omunye angaphumeleli empilweni? Yini eyenza ukuthi omunye aphumelele omunye angaphumeleli? Kodwa kade befunda mhlawumbe eklasini elilodwa noma basebenza emsebenzini owodwa noma baphuma ekhaya elilodwa. Yini eyenza ukuthi omunye aphumelele omunye angaphumeleli? Leyo ke umbuzo engibuza wena lapha ekhaya, lapha emsebenzini, lapha eTexini, lapho ubona khona isihlaziya imithetho. Kodwa ke bafethu engizama ukusho ukuthi impendulo ngizocela ukuthi ngilindele kini kwalo mbuzo loyo. Asingene namhlanje umsebenzi. Imithetho yosisi bethu number 1 uthi okufundisiwe kumqoka kodwa indlela oziphethe ngayo iyo ebaluleke kakhulu. Okufundisiwe kumqoka kodwa indlela osiphethe ngayo iyebaluleke kakhulu. Okay, lana abafethu ngiluleke odadewethu ukuthi abona lento yokukhula uphuma ngaphansi kwekhaya elithi kunemfundiso ofike uzifundiswe khona ekhaya ukuthi okay mahambe ebusuku ungabi nabangani abanje ungawenzi u3 no4 no5 no6 yabo. Angifuni ke ukugxila kakhulu ngezinto abantu abaningi abesifazana abaxwayiswa ngazo emakhaya yabona ngoba ngixolele kakhulu bafethu ibhasi ledlulayo. Engizama ukusho ukuthi okufundisiwe kumqoka okubalekile indlela eziphethe ngayo. Yebo uyilona leyo ingane ekhaya yafundiswa ukuthi okay ngawenza 1 no2 ugwema u3 no4 yabo lona. Kodwa mangabe usukhula kuye kufika isigaba la khona usuzithathele zakho izinqumo wena njengomuntu ophilayo. So kuvamisile ukuthi osisi bethu balutheke ezintweni abangayifundiswanga emakubo kodwa bayifundiswa njengezinto abazazixwayiswa kubo ukuthi uyigwema. So lana ke ngikhuthaza kakhulu azini le phasi ngengikhathi ukuze nibone ukuthi akulula kodwa kungelula kunjalo kufanele ngiqhubeke. Ake ngisho ke futhi unumber 1 wethu uthi okufundisiwe kumqoka kodwa okubalekile indlela eziphethe ngayo. So lapho ngikhuthaza kakhulu khona ukuthi osisi bethu ayingabalahlekeli imfundiso yasemakubo nendlela abakhule ngayo. Yayibona leyo nto leyo. Abafundisa ukuthi abagweme namanje lezo mfundiso abaziphile phela yabona. Kungabe ukugcina ngokuzazi kuphela kodwa ibehavior ayifani. Leyo nto yosiza wena kanye nelakhe ikusasa ikakhulukazi kubantu osondelane nabo nabafisa ukuba sempilweni yakho. Iyosikhombisa thina inkomba yokuthi yipi indlela kufanele sikuphathe ngayo noma sikuhloniphe ngayo. Okay, siqhubeke. Number 2 uthi oziqaphela iziluleko ozithola kumuntu ongasenathemba ngempilo. Oziqaphela iziluleko ozithola kumuntu ongasenathemba ngempilo. Lokho kuvamisile bafethu ukuthi okay number 1 nje isiluleko uma ngabe kunika isiluleko angisho mina ukuthi sengithi hamba wenza ngale ndlela yami. Ngithi mina esimene esikanje ngibhekene naso nakhe bengakulungisa na indlela bengiyibuka ngayo lento ukuthi ifanele nginyakazise ngayo ukuze ukwazi kuya phambili yabona.
So kuvamisile ukuthi abanye abantu bangakwazi ukuhlukanisa phakathi kwento kade ngikululeka kuyo ngenkinga obhekane nayo nento ekufanele ukuthi uyenzeke wena kuleyo nkinga obhekane nayo. Uyabona? So njengamanje lana ngiluleka kakhulu ukuthi yes ungaboniseka umuntu kuhle ukuboniseka, kepha qaphela ukuthi leyo nto leyo umuntu akubonisa yona engabe ukhuluma ukuphila kuwe, uyalibuyisa ithemba okanye useyakulahla ngoba kwayena ithemba lisaphili kuye. Uyabona lokho? So qaphela-ke izibonelo okanye iziluleko ozithola kumuntu ongasenathemba ngempilo. Hawu my sunshine bralot. Okay bese unumber 3, wavuma ubusuku obubodwa bukumoshela ikusasa lakho. Yebo, avumi. Baningi namhlanje bayayisola ngenxa yaloba busuku lo abangeke basakwazi ukubuyisela emuva noma ukubuqala phansi bese ayanqaba. Yes. So ngaloko ngizama ukuthi zama ukuthi konke okwenzayo zibheke inqumo zakho ozithathayo. Iba aware of imiphumela ozoyithola kulesi sinqumo osithathayo. Funda kwabantu asebeqhuzukile phambi kwakho ngale ndlela nawe osuyihamba manje. Uyabona? Ungavumi ukwela emgodini osukhuba abantu abaningi wayibona imiphumela yakho ukuthi ayimihle kodwa nawe uqhubeka uzifake khona ngoba ngegama lesitayela, ngegama libomnandi obudlulayo uphila kanye kodwa imiphumela yesinqumo osithathayo uyosola kayo impilo yakho yonke noma uphila kanye. Yes, siqhubeke nelanga lisekho. Number 4 ithi iba nemfudumalo, ukuthula, ukwazi futhi ukubuyisa ithemba. Ngicabanga ukuthi singavumelana sonke sithi isizwe sakhiwa kakhulu abantu besifazane ngoba umuntu okhulisa ingane yesibaba ukhona ekhaya amanye amakhaya yibo abantu besilisa bayikhulisela izingane kodwa imajority nje abantu besifazane abakhulisa izingane bafisa yabo. So kumqoka kakhulu ukuthi uma umuntu wesimame siswami ube umuntu okwazi ukubuyisa ithemba kubantu abasondelane nawe. It can be ingane yakho, it can be umuntu obambisene naye ngozothanda. So ngikhuthaza ukuthi iba umuntu wesifazane onemfudumalo okwazi ukubuyisa ithemba, okwaziyo futhi ukwakha nokukhuluma into ephilayo nenomqondo. Ayizwe leyo nto leyo. So njengamanje yiko engikwandisa kakhulu lokho. Yike engikwandisa kakhulu lokho ukuthi abantu abakhuthale ukwenza izinto ngendlela nangendlela efanele. Ungazi ngabazi mfethu. So yeah. Imvu lebezikhona ke kule insuku lezi zingiphazamisile bafethu. Kodwa ngibonga ukuthi ngikwazile ukuthi le ngisho ukuthi episode ngoba phela inhloso ukuthi bafethu siqhubeke nesihlazi yemithetho kuze kuphele inyanga. Uyabo lona. So ngakho ngicela ngimtusa nginxusa ukuthi niqhubeke nisubscribe, ni like, ni comment. Uyabona? Phinde futhi ningiphe neminye imbono mhlawumbe ninayo ukuthi okay nakho ngingathanda ukukubona lana, nakho ngingathanda ukuthi ukulungise nani because uhlelo lusha bafethu esibambisele kulo abaphathi bedepartment. Yini phela o minister abakhulu yabo ngizingiyangingiza ngoba nginovalo. Yabo kodwa ke ngiyazi ukuthi angeke nangilahla noma soze nganilahla. Isende indlela esihambayo sibambisene. Siphetha kanjalo ke bafethu la namhlanje ke esanamhlanje ke isiqephu sethu sokuhlaziya imithetho yosisibethu. Number 1 wethu lapho khona obuthi ukufundisiwe kumqoka kodwa indlela osiphethe ngayo ibaluleke kakhulu. Number 2 bese uthi qaphela iziluleko ozithola kumuntu ongasenathemba ngempilo ngoba kulula ukuthi lo muntu akudukise noma akufake eweni. Number 3 bese uthini ungavumi ubusuku obubodwa bukumoshele impilo yakho yonke okanye bumosha impilo yakho yonke. Funda kubantu abathatha lezo nqumo zabamisa ndawonye. Zama ke wena ukuzigwema lezo nqumo ngandlela zonke. Number 4 wethu bese uphetha ngaliphi iba nemfudumalo, ukwazi ukubuyisa ithemba. So idlale ke ngokuphelele indima yakho kuba umuntu wesifazane uphelele. Ufeza wakhe amaphupho mfethu amqoka nawo. Wow, wadlala kakhulu ibrazo lapha libeliqina ukuthi hey wara no
asibambisaneni bafethu, sibambisaneni nje siye phambili, kanti nendlela yokuphila manje ihlukile. Ake sibonge ithuba uKhanye Kwanda.